Seduze kwami umxolisi umfowami Dletshe who's a provincial organizer weCOSAS. Wensizwa kithi kunjani? Sibingelele umsakazini yaphila kodwa bayaphila ekhaya. Siyaphila. Ngathi kuneyinkinga lapha kuCOSAS. Awuxoxe nenzani lapha kuCOSAS? No, issue enkulu ilapha ka-education. We have a issue enkulu esibhekene nayo njengamanje. I-issue esibhekene nayo njengamanje as COSAS eyokuthi kunenkampani enkulu enikwe itender engaziwa inkampani singayazi. Uminister we-DA unike itender inkampani engaziwa enga-exist eSouth Africa. Wayinika imali izumbulu zemali. You don't have ama-textbook ezikoleni. If ngase kwanzele nje la KZN sinenkinga ka-treasury akayifakile imali ama-textbooks ukuthi khokhela incwadi ukuthi ingane ikwazi ukufunda. Akayifakile imali yokuthi khokhela othisha esikoleni ngoJuna sizukwazi ingane uphotocopy ukuthi ikwazi ukubhala amaphepha. Asinayo imali yokuthi ingane ikwazi ukuthi ezikoleni ubugebengu bandile othisha babanje nje othisha mabekhole mhla 15 kunezigebengu ezibabambayo. You don't have a security. Sizothi department ayisuku. Uma kunganjalo department engasukumi you close the school. Sizozivala izikole zaKwaZulu Natal because we are sick and tired ungimassage ama feeling aka educations. Sizothi uminister waka education makalwe no finance ngoba umuntu esilwa naye kakhulu ufinance akafuni ukufaka imali for ueducation. Lama issues wonke sinawo angakhokheliwa ama textbooks awakhokheliwa ama textbook ayifakiwe ama non standards ezikoleni is because uminister waka education ufinance waka education uminister ufinance akayifakile imali yokuthi khokhelwe isiphi isizathu imali ingakafakwa kuze kushaya isikhathi salonyaka uthi finance akazwakhokhela ama textbooks ngoba waboli. Ama textbooks anama term. We have a term 1, we have a term 2, we have a term 3, we have a term 4. Usho kanjani ukuthi akawaboli? If ngase ngikutshene uthi manje ufinance ngoba kuvezwa ama post abantu abamnyama ukuthi babaqashwe uthisha laba grade R. Uthi sinayo imali ka-education. U-education uthi awunamali ngoba ufinance uvimba imali ukuthi kwazi uqashwa labo thisha baka-grade R. Shothi njengamanje into esitshenayo ukuthi sinenkinga ye-finance i-DA yasicindezela. Senze iphutha nokuba ne-collision for i-DA is because sasitshela ukuthi senze umbimbo right but lapha ka-finance sinenkinga the big problem asikwazi ukuyisolve njengamanje. Okusho ukuthi nje wena ungakusho ukugcwala ukuthi lolumbimbi lwenu ne-DA khona la lithanda ukuba mahlikihliki. Ubumbi lethu ne-DA aliphele like KZN for finance alusilekelela lusize ingane zabantu abamnyama ezikoleni ayikwazi ukusurvive ziyafela ukusurvive. Into esifuna ukuyithinta la mxolisi ile ndaba yabantu bokufika abaqashwe lapha ezikoleni sibonile ukuthi emavasithi kwamanye baningi abaqashiwe whereas we know ukuthi bakhona abantu esinabo abaqualified to be lecturers in the universities abahleli emakhaya. You know la South Africa uzungene la ezweni la South Africa udinga ipermit yokuthi ungene. Asikwazi ukugejima sithi siyohuba abantu bokufika sithi siyobakhipha mawufika unayo into ukuthi abe nepermit yokuba la eSouth Africa. So now abantu abanelungelo lalokho iwona umnyango to verify ukuthi lo muntu ngempela ufanele ukuba la kuyena omkhipha ngaphandle. Kodwa umbuzo phela uthi umqasha kanjani umuntu wangaphandle bekhona abantu bala abane skill esifanayo abahlele emakhaya who are graduates by the way. Iqiniso lehle asambisani nokuthi abantu abamnyama bangaqashwa. Sizothi abantu baningi abantu abamnyama ekufanele baqashwe eSouth Africa. We have yabona mase ngikhuluma iqiniso we have a lot of people ekufanele baqashwe eSouth Africa bakufundela teaching but okwethu ifocus yethu isebantwaneni kakhulu ukuthi abantwana bezikole mababe safe maba protectwe ngaphakathi mabathole yonke into abayifunayo. Ngani yakwethu siyabonga isikhathi sakho. Kubonga mina umsakazi.